Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane kusese usizi okwehleleke inkomo edumeke ngokuthi ngegama lika Mtebhosha ingodumo ke la kwaMaskandi insizwa ke lena ke sidume kakhulu kuyakhulukazi ke khona ke emculweni kaMaskandi nakuba ke kungasiya ukuthi kahle kahle yenzani lapha ke kuMaskandi usomahlaya noma umuntu nje ke olandela kuMaskandi lensizwa ke nokho iveleke kuveleke zithi isheke yacisha yaphela emhlane ishiswa ke umlilo nakuba lingaveli iqiniso lokuthi kahle kahle inkomo kwakwenze njani ukuze ke izithole ke singene emlilweni njengoba ke ishe umhlane wonke waphela nya umhlane. Inkomo ke ithe kuyabonga inkosikazi wayo kuMantulo othe ke wahlala ke nawo isimo ke senzima ithi ibingakwazi nokwenzani iphinde ke futhi yadlulisa kamazwi einsizweni ke zonke yaqhuquzela ukuthi ke insizwa mayithathe kabafazi ngoba kumfazi uyinkinga ke edingakalayo nakuba ke inkomo ke kufihla ukuthi kahle kahle bekwenzakaleni futhi angekho okuvezayo ukuthi ke inkomo ukuze ifike ke lapha ekuthenini ke isheke iphele ngemuva emhlane bekwenze njani kodwa ke bonakala sengazi ukuthi isimo ke besinzima kakhulu njengoba ke nayo isho ukuthi bengakwazi nokuguquka kumanje angikwazi nokuyigeza njengoba ke yonke ke into phela iqala ngapha emuva ke emhlane kufanele mangabe kunyakaza umhlane lokho ngekho lulu ukuthi ke kwenzeke ngoba phela umhlane ke wami ke ushile ngakho ngibonga unkosikazi wami kuMantulo kuyena kuhleli ke nami njengoba umbona nje ke ngipotoza uthi kube kuthiwa nembala ngaze ngize ngiganwe ngabe ke nginhlekisa futhi angizazi ukuthi ngabe ngiphila kanjani njengoba ningibona ngikwazi ukuhlala phezulu kwesitulo ngikwazi futhi nokunyikaza ngikwazi nokukhuluma kungenxa unkosikazi wami ke uMantulo kuyena kongipotozayo ngakho ngiyanxusa insizwa zonke ukuthi ke thathana abafazi bona bazonisiza kanwani izinsizwa noma kukubi noma kunjani kodwa thathana abafazi nazi ukuthi umfazi uyoba umuntu oyokusiza noma ngabe sekunjani sekusekugcineni nala khona angasekho omunye umuntu ke oseduzane nawe inkinga edingekayo umfazi Shayeli Yeah. awu bakithi ngiyakhuleka ngiyinkomo ngasha umlilo uyasha inkomo uyasha inxahanxa inkuzi yeblamane ngithi bafowakathi ngithi yena mabhungu majongo thatha nomakoti nangu umkami ngasha ngishisa umlilo uyangibulunga uyangipotoza ukube kuthiwa kaze anginamakoti njena ngabe ngipotoza ubani ngoba ngishuta dwethe nganquma naye eswini ngimama ngeke azangipotoze kahle ngugcina ngumkami njobe ngipotoza nje sengize ngibangcono ngangiboxukile ungiqeda umlilo ungibulala umlilo. Ngiyabonga mkami, ngiyabonga Mantuli, inkosi yami, ngiyabonga nkosikazi sengiyangiba ngcono. Ubuhlungu umlilo ngithi bafowakathi khona bafowakathi nje abangathathile umakoti thathana umakoti ngoba ibhadawulazi uyovelelwa inkinga ungayiboni usajanqula weqa ihosha weqa ihlahla khona ilanga lokuthi ngempela usuvelwe inkinga usulimele usufuna umakoti ozokupotoza angazi ke mungenayo umakoti ukuthi upotoza ubani angazi uyokwenzeka lento lekuthiwa yena ubongwa kusile ongibhulwa kwembezo ubongwa kusile ganwani babhema ganwani benokuthi uyapotoza manje angikwazi phela ukuyithi umhlana angikwazi ukuyigeza angikwazi ukuyigcoba umhlana nangu umkami uyangigcoba inkomo iyavuka manje inkomo yayibhabhalele nxanxa yini ukuthi yini komunye umuntu ezweni sakhile uNkulunkulu wami mina ngifika ngolilo Nkosi yami mina ngiyinkomo mina ngiyena umuntu ngishwele bakithi uyivale ngane yami ivale asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane